voice and worship the Lord. Come on, open up your mouth and worship Him. Lord, we appreciate you, we honor you, we glorify your name, Lord God Almighty. In the name of Jesus, we glorify you. In the name of our Lord Jesus Christ, you are magnified, O God, even this morning in the name of Jesus. There is no other God to be compared with you. Father, we come before this morning in the name of Jesus Christ, approaching the throne of mercy, approaching the throne of grace. Oh God, we just want to acknowledge you even this morning, oh God, and bless your name, Lord, and acknowledge you. You are God Almighty. You are supreme above everything. Lord, we adore you. Lord, we glorify your name. Akekho omunye uNkulunkulu onjengawe. Akekho omunye uNkulunkulu ongcwele njengawe. Uphakeme enzulu yesimanga. Phakeme enzulu yemfihlakalo. Akekho omunye uNkulunkulu tumhlabeleli phakathi kobonke uNkulunkulu. Akekho njengawe olinganiswa nawe. Siyakubonga, siyakudumisa uNkulunkulu. Siyakubonga, siyakudumisa Dwala. In the name of Jesus, we thank you, mighty God. In the name of Jesus, hallelujah. Glory to Jesus. Siyabonga bazalwane egameni lika Jesu. Asibonge sishayele uNkulunkulu kakhulu izandla. Hallelujah. Jesus. Sishayele kakhulu uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Ake sibhekeni izwi bazalwane, abingelelo seduze kwakho uthi high five to your neighbor and say you are loved by God. And say, neighbor, you look awesome. You look awesome. Say, neighbor, Neighbor, ungothandiweyo kaJehova. uthandiweyo kaJehova. And say, neighbor, Neighbor, you are highly favored and blessed you are highly favored and by blessed the Lord. by the Lord. Say, neighbor, Neighbor, ungothandiweyo ungothandiweyo kaNkulunkulu. kaNkulunkulu. Say, neighbor, Neighbor, you are highly favored you are highly favored and blessed and blessed by the Lord. by the Lord. Say, Lord, the Lord The Lord love you loves you in the name of Jesus. in the name of Jesus. Say, neighbor, Neighbor, you are more than a conqueror. you are more than a conqueror. Say, neighbor, Neighbor, you are a victor, you are a victor, not a victim. not a victim. Say, neighbor, Neighbor, you are a head, you are head, not a tail. not a tail. Say, neighbor, Neighbor, you are an overcomer, you are an overcomer, not a failure. not a failure. In the name of Jesus, can we clap hands for the Lord God Almighty this morning in the name of Jesus? Hallelujah. Amen. Siyabonga bazalwane egameni lika Jesu, nginibingelele nonke in the name of our Lord Jesus. Hallelujah. Sizoya ezwini lenkosi bazalwane. Siyabonga kakhulu. Sibonge bonke abantu abakhona kule ndawo. Sibonge kakhulu abantu esikhonile ukuhamba nabo. Sahamba saya Midlands lapha zone 10. Zone 10 bazalwane, ilapho esifike khona sathola abazalwane esihlangane nabo bazalwane. Ngicela sibashale abake bawave nje izandla abazalwane bonke base zone 10 egameni lika Jesu. Hallelujah. Glory to Jesus. We know ukuthi abanye will be coming next week. Amen. Sibonge kakhulu, sibonge kakhulu nezibonda zase Midlands ezone 10 bazalwane. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu ababusise. We had a wonderful day, we had a wonderful time eMidlands bazalwane lapha nezone 10, and we'll continue to impact also other places and invade the spaces. Amen. Because why? People need God. People are hungry for God. The only thing, we need to go to the people, not expecting people to come to us. Amen. Because bazalwane, that's a mandate that Jesus gave it to us. He said, go ye and preach the gospel. Hallelujah. Egameni lika Jesu siyabonga bazalwane. Ake sishayeleni sonke izandla ngokuba khona kwethu even this morning egameni lika Jesu. Hallelujah. Ake sibhekeni izwi lenkosi egameni lika Jesu. Izwi lenkosi, we are reading in the book of 2 Corinthians chapter 4 verse 8 is there. We akangifundele ofundayo bazalwane. My voice is little bit hoarse today. Amen. Amen. We are hard pressed on every side, but not crushed. Perplexed, but not in despair. Verse 9. Persecuted, but not abandoned. Struck down, but not destroyed. We always carry around in our body the death of Jesus. So that the life of Jesus may also be revealed in our body. Amen. Amen. That is why we never give up. That is why we never what, bazalwane? Give up. We never what? Give up. Give up. Though our bodies are dying, our spirits are being renewed every day. Though our bodies are dying, but our spirit is being renewed every day. For our present troubles are small and won't last very long. Little people, for our present troubles are small. Come on, tell your neighbor and say, these troubles are small. These troubles are small. Say, these present troubles are small. These present troubles are small. Say, the present troubles are small. The present troubles are small. And won't last very long. They won't last very long. This is an encouragement. Amen. With every trouble that we are facing, it's small. Amen. And it won't last very long. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yet they produce for us a glory that vastly outweighs them and will last forever. Akafunde ngesiZulu. Verse 8. Siyacindezelwa nxa zonke. Kodwa asinyinyekile. Siyacindezelwa nxa zonke kodwa senze njani bazalwane? Asinyinyekile. Asinyinyekile. Siyaxakeka kodwa asidikibali. Siyaxakeka kodwa asidikibali. Siyazingelwa kodwa asidelwa. Senze njani? Siyazingelwa kodwa asidelwa. Siyazingelwa kodwa senze njani bazalwane? Asidelwa. Asidelwa. Siwiswa phansi kodwa asibhujiswa. Siwiswa phansi kodwa senze njani bazalwane? Asibhujiswa. Asibhujiswa. Sithwele njalo njalo emzimbeni wethu ukufa kukaJesu. Sithwele njalo njalo kuphi bazalwane? Emzimbeni wethu. Emzimbeni wethu ini bazalwane? Ukufa kukaJesu. Ukufa kukabani? KukaJesu. KukaJesu. Ukuze nokuphila kukaJesu kubonakaliswe emzimbeni wethu. Ukuze nokuphila kukaJesu kubonakaliswe kuphi? Emzimbeni wethu. Emzimbeni wethu. Verse 11. Verse 16. Verse 16. Ngakho asidangali kodwa noma kubhubha umuntu wethu wangaphandle. Asidangali noma kubhubha umuntu wethu wakuphi bazalwane? Wangaphandle. Wangaphandle. Owangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla. Ongaphakathi wenziwa musha imihla nani bazalwane? Ngemihla. Ngemihla. 17. 17. Ngokuba usizi lwethu olululana. Usizi lwethu olululana. Olululana. Olungolomzuzwana. Olungomzuzwana. Luyasisebenzela isilinganiso esikhulu. Liyasebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu. Senkazimulo emiyo phakathi. Senkazimulo emiyo phakathi. Okay. We can be seated, bazalwane. I want to just to ukuthi sibheke lamazwi lawa, more especially sihle ngicela uthathe ifeni uyibhekisele. Siyabonga kakhulu bantu bakithi. La sifunda khona uverse 8, because that's our foundational scripture. Uverse 8 wethu uthi uverse 8, when you go back to verse 8, go back to verse 8, uverse 8 wakhona, it says, we are hard pressed on every side, yet not crushed. Besathi ke, we are perplexed but not in despair. Yabona? So siyacindezelwa nxa zonke, hallelujah. Kodwa senze njani bazalwane? We are hard pressed on every side, yet not crushed. Perplexed but not what? In despair. Listen for verse 9. It says, persecuted but not abandoned, strike down but not destroyed. Verse 2, verse 10. We always carry around in our body. Somebody, we carry around in our body. Come on, say, we carry around in our body the death of Jesus, so that the life of Jesus may be revealed in our body. Hallelujah. Verse 16. Go to verse 16. Verse 16. Never give up. That's why we never give up. Though our bodies are dying. Though our bodies are dying. Our spirits are being renewed every day. Though our bodies are dying, but our spirit are being what, bazalwane? Renewed. Being renewed every day. Yeah. For our present troubles are small. For our present trouble are what, bazalwane? Small. Come on and say, my present troubles are small. My present troubles are small. These present troubles are small. These present troubles are small. Everything that you are facing in life, the Bible says these things are small. Amen. You might seem to see this as a mountain, but the Bible says these present troubles are what, bazalwane? Are small. Are small. So every trouble, they are what, bazalwane? Small. Those troubles are what, bazalwane? Small. So yonke lento le eyenzakalayo, they are what, bazalwane? Temporal things. Amen. Not permanent things. Amen. Hallelujah. So all these things are what, bazalwane, in life? Small. Ezinye izinto siyibona ngathi ziphezu kwamandla ethu, but ngizwe izwi elithi izwi likaNkuluNkulu, uNkulunkulu angeke akunike isilingo esingaphezu kwamandla akho. Amen. Hallelujah. Amen. So the Bible, it declares even this morning, it says, for our present troubles are small. The problem is sisuke sibone inkinga ziphezulu. That is why inkinga ivele ibe phezulu kwakho, ngoba usuke uyibona iphezulu, usuke uyibona inamandla ukudlula wena. Mina, I want to show you, I want to declare upon your life ukuthi when we are able and you are capable to conquer this situation. Amen. Whatever that you are facing in life, I say to you, you are able to conquer it. Amen. Because isimo obhekana naso, that shows ukuthi uNkulunkulu has entrusted you ngaso, and he knows uNkulunkulu your capability. God knows that you are able. God knows that you are capable. to conquer the situation. Hallelujah. Amen. So say, I am capable I am capable to conquer to conquer and overcome and overcome every obstacle every obstacle in life. in life. Say, these current troubles These current troubles are too small. are too small. They cannot be compared They cannot be compared with the power with the power vested upon my life. vested upon my life. You've got power, when. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. You've got power. When you believe that you've got power, you are able to conquer. Amen. Bese lithi iBhayibheli, yet the one lasts very long. I-problem ukuthi sibona izimo zilasta because we anticipated ukuthi lesi simo lesi sizolasta forever. But lithi iBhayibheli la, they won't last forever. Even noma ngabe sivelaphi, kodwa itshela into eyodwa ukuthi these current troubles won't last forever. Amen. Even noma ngabe uSathane uthini empilweni yakho, mina I want to show you and assure you ukuthi these current troubles won't last forever. Oh, hallelujah. That's a hope esinayo, ukuthi every trouble that we are facing in life won't last forever. It won't last forever. Bese lithi iBhayibheli, yet they produce for us a glory that vastly outweighs them and will last forever. Amen. There is a glory that awaits them. Hallelujah. Amen. There is a glory that vastly awaits them, and it will last forever. Hallelujah. Somebody shout glory. Glory. In the book of Romans, Romans chapter 5, verse 3, it says, we can rejoice too when we run into problems and trials. Ay, uyabona la, uPaul uza ngenye statement, uthi we can rejoice. But ukhona umuntu owajabulela ukuba seyinkingeni? Akekho. But Paul uza ngenye iengel, uthi we can what? Rejoice to when we run into problems and trials. For we know what makes Paul to say, for we can rejoice. He says now, for we know that they help us to develop endurance. Amen. They help us to develop what? Endurance. Verse 2, verse 4. And endurance develops strength. When you endure, that's when you develop what? Strength. Somebody say strength. Strength. And strength of character. It's not just strength, but it's a strength of character. Amen. Hallelujah. Amen. And character strengthens our confidence and hope of salvation. Ayifunda ngesiZulu. Lo funda ngesiZulu. Uverse 5, uverse 4. Uphi uEddie manje? Hallelujah. Amen. Omunye akafunde bazalwane. Akafunde ngesiZulu. Anyone in Zulu who can read for us? Anyone in Zulu who can read for us? And endurance develop what? Strength. Bazalwane, kunabantu abakhona ukufunda ngesiZulu, fundani. Makuthiwa funda ngesiZulu noma ngingiza uyakhona. And inabhlungu la kunothishela la. Manje hey ngathi labantwana ngiyasola ukuthi empela abafundiseki kahle labo la. Makunabothishela ebandleni bangafuni ukufundisa isiZulu. Hayi. Ngiyantshela. Amen. Yeah, funda. Amen. Roman kwabase Roma 5 verse 3. Yeah. Kepha akusikho lokho kuphela. Yeah. Kodwa sizibonga ndangezinhlupheko. Yeah. Ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazela. Ukuhlupheka kuveza ini? Ukukhuthazela, yeah. Verse 4. Yeah. Ukukhuthazela kuveza ukuqiniseka. Ukukhuthazela kuveza ini? Ukuqiniseka. Ya. Ukuqiniseka kuveza ithemba. Ukuqiniseka kuveza ini bazalwane? Themba. Ya. 5. Ithemba alijabhisi. Nayi into esime ngayo bazalwane. Sinethemba. Ene leli themba alenze njani bazalwane? Alijabhisi. Ngokuba uthando Noma ngabe uSathane ulethani, kodwa sinani bazalwane? nethemba. Come on, tell your neighbor and say sinethemba. And ithemba lenze njani bazalwane? Alijabhisi. So into eyodwa ezokwenza ukuthi ube imoda uconquer in life yithemba onalo. And lithi iBhayibheli leli themba lenze njani bazalwane? Alijabhisi. Sinethemba elingajabhisi. Sathane ungangishaya ngazo zonke izinto, ungayiletha zonke izinto, kodwa ngeke utshontshe ithemba enginalo. You can't steal this hope that I have, because this hope, hallelujah, it brings to what? Confidence. And we've got confidence in this hope. So ithemba alenze njani bazalwane? Alijabhisi. Uyabona makuthiwa umuntu unethemba, no matter how many storms lo muntu afesana nazo, kodwa lo muntu he rises above them, because lo muntu nani? Unethemba. Nayi into ebalulekile empilweni, ukuthi noma ngabe uhlangabezana nazo zithi ziyavala, kodwa wena iba nehope, wena iba nethemba. Lithi iBhayibheli ithemba lenze njani bazalwane? Alijabhisi. Alijabhisi. So sine assurance ukuthi sinethemba elingajabhisi ekukholweni. Akunandaba ukuthi ubani ovusiwe against us, kodwa sinethemba elithini bazalwane? Ithemba esinalo alenze njani bazalwane? Alijabhisi. Hallelujah. Sinethemba elingajabhisi. Yeah. Verse 5. 5. Ithemba alijabhisi. Yeah. Ngokuba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe ezinhlizweni zethu. Nayi into eyenza ukuthi ithemba lingajabhisi. Uthando lukaNkulunkulu lenze njani bazalwane? Lutheliwe kuphi bazalwane? Ezinhlizweni zethu. Ezinhlizweni zethu. Uthando lutheliwe ezinhlizweni zani? Zethu. Yingakho singa give up. Never give up. Tell your neighbor, never give up. Say, neighbor, don't give up. There is still hope. Hallelujah. Kunethemba elikhona. And this hope, bazalwane, lithi iBhayibheli, and this hope will not lead to disappointment. It will not lead to disappointment. For we know how dearly God loves us. Uyabona masazi ukuthi uNkulunkulu uyasithanda, asikwazi ukugive up empilweni. Masazi ukuthi uNkulunkulu, lithi iBhayibheli, if God is for us, who can be against us? Siyazi ukuthi noma ngabe sihlangabezana nestorm esinjani empilweni, asikwazi ukumthuka uNkulunkulu, asikwazi ukugive up empilweni, siyaphikelela. Thina singamaphikelela. Tshela umakhelwane, ngiyiphikelela mina. Siyaphikelela thina. Because why siphikelela? We are more than conquerors. That is why siphikelela, asihlehlele emuva. Thina sibone bokuhlehlele emuva, kodwa thina siyaphambili. Forward ever, backwards never. Nasi slogan sethu, forward ever, backwards never. Because we've got this hope. Sine hope. Sinani bazalwane? Sine hope. We are not hopeless. But sine hope. Sinethemba. And lithi iBhayibheli, this hope will not lead to disappointment. For we know that how dearly God loves us. Siyazi ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Into eyenza ukuthi singa, noma ngabe sifesana ne-rejection, singabi nendaba, sifocuse kwi-rejection, ukuthi sazi lo sithandayo. Oh, hallelujah. Sazi lo sithandayo. Thina sithandiwe thina. Thina singothandiwe. Sithanda usimakade. Let the rejectors reject us. But uNkulunkulu will never leave us nor forsake us. Jehovah will never disappoint us because we've got help in him. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Sine hope. We are not hopeless. Sine hope kuye. And masine hope kuye asihlehlele emuva. Asibuyele emuva. Siyaphambili sana. Yeah, siyaphambili. Athe bethu sathana kubona uvuka. Athi uthi uyakuvalela kubona uvuka. Ayikho into ethe disappoint abathakathi njengokubona ustrong kanti bacabanga ukuthi uzoba weak. Hayi, ngiyakutshela ngithi ayikho into ezofrustrate abathakathi nama devil worshipper mayesetha phonsile, mayesetha destroyile, mayesetha scatterile, bakubona ubounce back uvuka. Uthi hayi ngisekhona, I'm not erasing the picture, ngisekhona. Even nala elokishini abangakubona uswaqile, abakubona ismile, keep your smile. Mawusha ngestiletho, shaya istiletho sakho hambele phezulu. Because why? You are showing them ukuthi they are too smaller than you. Yes, they are too smaller than you. They are too small. Bafuna la mawukhona so babona ukuthi uya give up na ukhala bathi yini, uyabona mawuhamba kanjena, that shows a sign of hopeless. Babuze bathi yini, bese nawe uyaphendula hayi inkinga ziphezulu kwamandla ami, hayi uyabona all these things. No mkama mntaka God, kama shaya style yakho, ushaya istiletho sakho, shaya inwele zakho uyibhekise ngapha nangapha, uphume mawinsizwa shaya kahle, uphume uhambe kahle egameni likaJesu. Lalela wenzelani? You are showing them ukuthi anything that is impossible with man, with God is possible. And uNkulunkulu mayengakuwe, nothing will conquer you. Mayengakuwe uNkulunkulu, ayikho into ezoma phezulu kwempilo yakho, ayikho into ezomelana nawe. Wena mayengakuwe uJehova, wena unamandla. Mayengakuwe uJehova ungenza into ezinkulu. Hallelujah. Bakubone kulonyaka bathe baqedile ngawe ku2022, kodwa bazi ukuthi uJehova ku2023 udala into entsha. Abazi ukuthi u2023 uJehova ushaya ifayile elisha. Abazi ukuthi u2023 uJehova uvula iminyango beyivaliwe. Abazi ukuthi u2023 uJehova ubuyisa ithemba. Abazi ukuthi ku2023 uJehova uvula iminyango. All the gates of heaven are open. All the gates are open, and God is doing a new thing in your life. God Almighty, He is doing a new thing in your life. The hope that we have does not lead us into disappointment. Mayethi yasibheka uSathane athi ngimshaye nge-TKO, kodwa akubona usula mntaka God, akubona uvase kahle, akubona uyithatha iperfume yakho, akubona ushaye lipstick yakho, uphume ubangene. Siyabangena, siyabangena. The devil is a liar. Wesathana mawubheke ubheke mina, ubheke umuntu ogive upayo, try next door. Siyabangena. Yes, yes, yes. Siyabangena. Siyabangena. Sibangena strong futhi. Sibangena strong. Siyaba-entara strong futhi more than before. Siyabangena, siya-invader. Oh hallelujah. We are growing like never before. Oh hallelujah. Ufuna ukutshela laba abathe kuphelile ngempilo yakho. Obani abathi kuphelile uNkulunkulu engakasho ukuthi kuphelile? Wena kanti uvela kubantu or uvela kuNkulunkulu? uNkulunkulu wathi masenze umuntu ngomfanekiso wethu, ukuze umuntu asifuze, umuntu abuse. uNkulunkulu ukudalela ukuthi wena busa, ungabuswa inkinga. Glory to Jesus. That is why don't tell your problems. Hallelujah. Don't tell God about your problems, but tell these problems about how big is your God. When you tell the problems how big is your God, you become a problem to your problem. Shout hallelujah. You become a problem to your problems. Ya namhlanje ngiyezwa. Namhlanje ngizo revive abantu abazoba inkinga phezukwenkinga zabo. Jesus. Inkinga mayithimile na ube inkinga phezukwayo. Hallelujah. Bethi bemile laba abaphonsayo ube inkinga nje ungahlehlele emuva. Hallelujah. Baze basho ukuthi uyasiqasula lo. Bazoze bathi unenyoka kanti bakuzamile bahluleka. Jesus. They wonder why we are still standing. They wonder why we are still standing. Amen. Tell them I've got hope that does not lead to disappointment. Amen. Nginethemba elingajabhisi mina. Hallelujah. Themba leli enginalo alijabhisi. Jesus. Sinethemba bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Abagugule babuze ngawe. Kodwa bazokuthola lokhu umile. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona ababutsa ngwanesu. Ababutsa hore dintho di tsamaya jwang. O re tsotle di apere tshiamo ngwanesu. Amen. Zonke izinto zisharp. Hey, they were enjoying you ukuthi wena ukhale kubo, bokhala kubo kodwa namhlanje bazokhala kuwe. Glory, kune exchange engizwayo kwelika moya. Hallelujah. Kune exchange engizwayo. Hallelujah. Glory to Jesus Christ. Abantu abahlekile, you are the last person to laugh. Jesus. Because why? Abakwazi umoko kaJehova. Ingakho uDavid athi ngangimncane kodwa manje sengimdala, athi angaze ngimbone othandiweyo kaJehova enqotshiwe nabantwana bakhe becela isinkwa. Can I declare a decree upon your life? You shall not beg for bread. Amen. You shall not beg for anything. Amen. Because wena ungaphezu kwabanqobi wena. Jesus. Hallelujah. Ingakho umhlabeleli ethi ngenzelwe isimanga, ngiyayibonga inkosi. Athi wavula iminyango ebeyivaliwe, athi ngiyayibonga inkosi. Sizoyihlabelela leyo ngoma leyo ungakayiboni nomnyango uvuliwe, futhi ufrustrate abathakathi bangazi ukuthi bathathani bahlanganisa nani manje, bavele baphambanisa imithi ivele igalele ngakubo. Why? Because sihlabelela ingoma ye celebration before we can touch things tangible with our hands. Yeah. Don't appear kubo, don't appear kubo ufuba ngathi bazokushayela ihashemi. No. Abantu bafuna nje vele, bafuna uthi uappear ubuza nezinkinga. When we are capable, when you are strong, there is a mighty power within you. Amen. That you are too graceful. Hallelujah. To give up now. Hallelujah. You are too graceful. Hallelujah. You are too high. You are highly favored. Hallelujah. And blessed by the Lord. Jesus. Uthi unga give up manje. Jesus. Asisona isikhathi so give up lesi. Jesus. Isikhathi sama results lesi. Jesus. Asisona isikhathi sokuhlehlela emuva lesi. Jesus. Isikhathi sokuya phambili. Hallelujah. Ingakho abakaNkulunkulu abanazo ingozi emuva kodwa banengozi la phambili. Jesus. Why benengozi phambili? Bayaphikelela. Oyabazalwane siyaphikelela. Hallelujah. Siphikelela beshilo bathi angeke kusenzeka lutho. Jesus. Kodwa siyaphikelela. Hallelujah. Namanje sisamile. Namanje sisaqhubeka. Kwakhona bathi kuyavalwa kodwa namhlanje siyaqhubeka. Why bazalwane? Because singabakaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. SingabakaNkulunkulu thina. Amen. Mawufuna ukusithola, usithola kuNkulunkulu thina. Hayi kuwe. Hayi emthini yakho. Yeah. Uzoza abanye bayibuzisa. Hey, utsamaya jwang ka business kanti bayizamile ibusiness. Bafuna ukuzwa ukuthi ba umoya ungakuphi. Are utsamaya jwang ka business. Yeah, bafuna ukuthi usho ukuthi hayi wait into aditsamaya iphila. Na. Mfrustrate. Akabe nefaza Pfizer. Amen. Uzibona izinto zishayile khona. Umtshela ukuthi tsotle diyaperitiamo. Amen. Konke kuhamba kahle. Hallelujah. Uthi why Bible lithi let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Jesus. Kunabantu esiyobatshela bacabanga Bacabanga ukuthi balindele i-bad report, siyobatshela i-good report. Amen. Sithi zonke zihamba kahle. Hallelujah. Zonke ziphelele maziwu-7. Jesus. Kuphelele yonke into, akushodi lutho. Jesus. Hallelujah. Ya, angithi babalindele ukuthi bahleke, siyobatshela ukuthi hayi no, kuyaqhubeka. Amen. Abuze ngabantwana bakho bahamba kanjani esikolweni, kanti uphonsile imithi inyana. Batshela ukuthi hayi, bashaya ama-distinction, avela faint. Hallelujah. Hamba kahle. Avela faint. Sizofaintisa abathakathi kulo nyaka. Hayi, ngiyaphinda futhi, hey, basazofainta, basazosurrenda ney'mfene zabo, basazosurrenda nezinkwa zabo, Jesus. nemithaniyeli yabo ebaphapha ngayo, basazosurrenda. Hallelujah. Why? Ngoba siyaphikelela, siyaphambili. Amen. Siyaphambili thina. Amen. Thina sibona bokuhlehlela enyuvana. Jesus. Asibuyele emuva. Ya, uzwa abantu abathi ayikho into engaphuma eMidlands. Shem bantu, kuphuma ubusiness lady la eMidlands. Amen. Kuyophuma ama-businessmen la eMidlands. Hallelujah. Kuyophuma ama-pioneers la eMidlands. Jesus. Pioneers of greater things la eMidlands. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyadeclare, as long as isila iSoweto, Soweto for Jesus Christ. Amen. And a lot of things will be produced khona la eSoweto. Amen. Bazobuza bathi, hayibo, yiliphi leliya tende? Uthi i-auditorium leyana. Hallelujah. There is something bigger that is coming. Why, bazalwane? This hope does not lead us into disappointment. We've got hope engasilead to disappointment. Ah, Sathane bekafuna ukuthi, uyazi, bekafuna ukuthi akubone uswaqile, bese eza kuwe athi yini. Uyazalana, even nabantu abakusabotageayo, bonga. Unikhona? Amen. Bonga, shaya smile, keep the smile. Akutshele bad report, to keep the smile. Sometimes you are bathatha ownership mabekutshela i bad report, uswace wena. Sengifundile lokho. Keep the smile. Hallelujah. Mabekuthela ngeenkulumo, don't respond. Amen. Let God respond Amen. on your behalf. Angazi noma niyangizwa na. Amen. Don't respond, let God respond on your behalf. Hallelujah. Amen. Sometimes siphendula nezinto ezi unnecessary. Sometimes silwa nezimpi uNkulunkulu afuna ukuzilwa. Choose battle very very well. Be wise to choose battles. Kunama battles angekho ongafuneka uwalwe, aliwe uNkulunkulu nje, awale emfihlakalweni, awale kuthulekile futhi, kodwa yena awalwe, akulwele wena, ngoba ungowothandiweyo wakhe wena. Yeah. Yebo. Glory to Jesus. Hallelujah. He says because he loves us. Dearly God loves us because he has given us the Holy Spirit. He has given us what? The Holy Spirit. To fill our hearts with love. With Amen. his love. The Holy Spirit has filled our hearts with what? His love. Ungasubstitute kanjani uthando lukaNkulunkulu oluphakathi kithi? Yeah? Yeah? Qhubeka. His wife said to him, are you still holding on to your integrity? Sure. Kusho unkosikazi kaJobe. Ubona uJobe izinto ziyaphela. Ubona uJobe sekanamathumba emzimbeni. Uyambuza ukuthi, are you still holding on to your integrity? Curse God and die. Lalela uJobe uthini? Verse 10. He replied, you are talking like a foolish woman. There are people when they speak, you must discern the spirit that is speaking. You are talking like a foolish woman. Shall we accept good from God and not trouble? In all this, Job did not sin in what he has said. uJobe walukona uNkulunkulu kuwe yonke into ayeyikhuluma. Because why? uJobe wayemesaba uNkulunkulu, wayene relationship noNkulunkulu. Nisekhona bazalwane? Amen. Nisekhona bazalwane? Amen. Nisekhona bazalwane? Amen. Yeah. Yeah. In Psalms 37 verse 33, it says, but the Lord will not let the wicked succeed. Yeah. Uyazwa ke manje? Nje uNkulunkulu, iBhayibheli, uNkulunkulu ngeke avume. the wicked to succeed. That simply means when the wicked rises against you, uNkulunkulu has put a downfall for them. Hayi, bakude labazalwane. When the wicked rises against you, uNkulunkulu won't allow them to succeed. Every wicked, it won't succeed against you. Bonke, they won't succeed against you. Amen. Noma bayazama, bazozama, kodwa they won't succeed. Amen. Igaranti esinayo leyo. Amen. Akunandaba ukuthi ubani, noma ngabe close relative, kodwa they won't succeed. Amen. They will see you rising. Amen. They will see you succeeding. Jesus. They will see you with good testimonies. Hallelujah. Because God will not allow the wicked to what, bazalwane? Will not let the wicked to succeed or let the godly be condemned. Wena, you shall not be condemned, wena. Amen. The Bible says, or let the godly be condemned when they are put on trial. When you are put on trial, uNkulunkulu won't let you to be condemned. Amen. Ispirit, uyasazi spirit se-condemnation. Masifika ispirit se-condemnation, si reduce i-confidence. Silimaza i-confidence yakho. Ube ne-low self-esteem. Kuyo yonke into, noma wenza into ungathembi ukuthi izophumelela. Noma wenza ini, uthatha i-decision, ungathembi ukuthi le decision i-right. Hallelujah. Amen. But lithi iBhayibheli, God, the Lord will not let the wicked. Somebody say, God, say the Lord The Lord will not let the wicked will not let the wicked succeed. succeed. Ah, ufuna ukupoint manje njengoba ubuyele ekhaya, uyopointa uthi God will not let you to succeed. Amen. La wazikhona ukuthi ziyagitshelwa imfene. God will not let you to succeed. Hallelujah. God will not let you to succeed. Hallelujah. God will not let you to succeed. Hallelujah. Ume nje ngaleyo nto uthi God will not let you to succeed. Amen. I've got the light of God now. God will not let the wicked to succeed. And he will not let the righteous being condemned. Glory to Jesus. Hallelujah. The godly to be condemned. Yeah. Asiyiphansi, siyaphezulu. Siyaphakanyiswa. Akekho umuntu ozoma namandla okudegrade umuntu ophakanyiswa uNkulunkulu kulonyaka. Ngizwa kahle bazalwane? Yeah, they must forget. We are too far. They are too small. They are too small. We reduce them to nothing. Khumbula uDavid mayezolwa noGoliath. uGoliath, uDavid wathi uza kimi ngengcule njengomkhonto. Mina ngiza kuwe ngegama. And uDavid weza nenduku. Uthi uyabona i shepherd stick yabonisa uGoliath ukuthi uyanginyatsa lo. Wavele wayiconfessela yena. What am I, a dog now? Uza kimi ngenduku. Am I a dog now? Yabona kulonyaka izitha zoze sizivume. Ya. Ngoba angeke siyithathe serious. Kodwa sizoloke bazoze basho bathi hayi man kunoba kunento ayihlanganisayo. Uyabona abantu uma bekuzamile shem, bakuzama bahluleka. Walokhu umile, bayakufuna ukuthi utholaphi lo muntu opowerful kunomuntu wabo. Kanti abazi wena ungakuNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. uNkulunkulu ungakuwe. And now ungakuNkulunkulu. Uprotected wena by God. Jesus. Your life has been preserved by God. Jesus. Akunamuntu ohlafunayo, akunamkhafulo okhafulayo, Jesus. kodwa isandla sikaJehova siphezu kwakho. Hallelujah. Yeah. Uzobeza bathi ke moloi. Yazi why bathi moloi? Because bawulikile ngwaneso. Baballwa. Ai ka se bua Sesotho wait. Ke re bawulikile baballwa. Yeah. Bakuzamile bahluleka. Amen. Yeah. Amen. God is watching the wicked. Hayi ukuthi akababoni. He is watching them. And there's an appointed day for them. Every wicked on this planet Earth, it shall be put into condemnation. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. In Psalms 9 verse 10, Those who know the name, those who know your name, trust in you. Angithi thina sazi igama lakhe, sithemba yena. Amen. Hallelujah. Amen. Into enza ukuthi singagive up empilweni, sithemba yena. Oh Lord, do not abandon those who search for you. We are searching God for God. That is why the Lord will never abandon us. Yeah? Yeah? Romans 8 verse 35. Nayo ke le. Bese yabuza ke. Can anything ever separate us from Christ's love? Is there anything that can separate us from Christ's love? Yeah? Does it mean he no longer loves us? Now umbuzo ofanele ukuyibuze wona. Ungena kuma trials, ungena kuma tribulations, ungena kuma troubles. Uzibuza ukuthi noma sengenile lesimo lesengene kuso, uNkulunkulu ungishiyile yini na? Uma uNkulunkulu engangishiyanga, ukusho ukuthi nami ngithenjwe njengoMeshach noAbednego, noShadrach noAbednego. Ngithenjwe njengabo. Ukusho ukuthi uma engangishiyanga, ngithenjwe njengoDaniel nami. Nami I've got my own chapter. Wonke umuntu une chapter yakhe la. In life, everything that you are facing in life, une chapter yayo wena. Ngiyazwakala kodwa bazalwane? Amen. Wonke umuntu unani bazalwane? Ne chapter yakhe. Une chapter yakhe. And the chapter yakhe ayifani nekamakhelwane. Amen. The chapter yakhe ayifani nomunye umuntu. Amen. I always tell people ukuthi every book is compiled by, every book is compiled by what bazalwane? There are pages in the book and chapters. Amen. Ungangijaji ngo chapter 1 because you don't know my chapter 40. Hallelujah. Ungangijaji ngo chapter 1 or 2 because you don't know my chapter 42. Because uJobe naye bamjaja ngo chapter 1, ngo chapter 2 ukuthi ulahlekelwa yizo zonke izinto. Kodwa ku chapter 42, but simuzwa ku chapter 19 verse 25 sekathi ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. Noma isikhumba sami sishabalala, yena uyongibutha. Yithemba lelo. Unethemba ukuthi yes, izinto zilahlekile, abantwana bafile, kodwa na into eyodwa ngiyamazi ukuthi umhlengi wami wenze njani bazalwane. Khuluma nami bazalwane, noma ngabe utshontsheni uSathane, kodwa mina ke Jobe sengifinyelele la amen ezinzima ukuthi ngiyamazi esimeni. Wabazalwane, do you know ukuthi once you experience uNkulunkulu esimeni, wambona ekunqobela, ayikho into engaphinde igudluze. Amen. Ayikho into engaphinde igudluze wena. Awugudluzeki wena. Wena awugudluzeki. Awuyindawo. Awuyi ndawo. Awuyi ndawo. Awuyi ndawo. Awuyindawo wena. Awugudluzeki wena. Usune experience yoNkulunkulu ukuthi uvela ukhuluma into eyodwa, uma ngidlulisa lapha ya, nala uzongidlulisa. Uma nginqobisa lapha ya, nala ngizonqoba. Uthi ungene esimeni ungene nokunqoba. Uthi udlula kuzo ungene ngokunqoba. Sidlule ezimeni ezinzima kodwa njalo siyanqoba. Because zonke izimo zine guarantee ukuthi zithi zisisa phansi kodwa uNkulunkulu athi elevation. Oh hallelujah. Noma ngabe zona zizisa phansi kodwa uNkulunkulu uthini yena? Elevation, because he's the God of elevation. He will never leave us nor forsake us. Amen. I say God will never leave you nor forsake you. Amen. Shout hallelujah. Hallelujah. He says, it means he no longer loves us if we have trouble or calamity or persecuted or hungry or destitute or in danger or threatened with death. Verse 36. As the scripture says, for your sake we are killed every day. We are being slaughtered like sheep. Yeah, 37. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Ay bazalwane. Amen. Hayi ngabe nizwile lena bazalwane. Uyabona legama lithi iBhayibheli, no, in all these, whatever we are facing, Thina we are more than what, bazalwane? Conquerors. We are more than what? Conquerors. Yabona makuthiwa you are more than a conqueror, ungaphezu kwabanqobi, okusho khona ukuthi wena asikho isimo esimelana nawe. Woo! iBhayibheli lithi wena ungaphezu kwabanqobi, ungaphezu kwabanqobi, ungakalwi wena kodwa usuphezu kwabo, ungaphezu kwabanqobi. You are more than a conqueror because awudingi uzulwe uze uzibonakalise ukuthi ungumnqobi. Wena ungaphezu kwabanqobi ungakalwi. See, in all this we are more than conquerors through him who loved us. That is why Paul says, I can do all things through Christ who strengthened me. Amen. Yeah. Yeah. Let's go to Job. Let's go to Job. Okay. No. Not verse 38. It's we're up until verse. Let's go back to Job chapter 2 verse 9. Now la ngifuna ukuthi ngivale ngakhona. Unkosikazi kaJobe uthi, are you still holding on to your integrity? Yo. Do you know ukuthi kunezimo ezikubuzayo? Are you still continuing to proclaim the name of Jesus? Noma sesikufake kule nkinga le? Yes. Are you still calling the name of Jesus? Noma ngabe sikufake kule calamity? Yes. Are you still calling yourself a pastor? Noma ngabe sikatara the flock? Yes. Are you still saying you are called by God? Noma ngabe siyatshontsha? Yes. Because akukho ngangehlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Yena maye ngakimi lithi iBhayibheli, these tried lezi inhlupheko ezesikhashana ngeke zalinganiswa nenkazimulo esazokwambulwa. Thina bazalwane singabantu benkazimulo. Thina singabantu bani bazalwane? Benkazimulo. Akekho umuntu wenkazimulo ofana nawe. Wena umuntu wenkazimulo, that is why awuhlehlele emuva. Uyabuza uSathane, are you still holding on to your integrity? Uthi yes, I am holding on to my integrity. I can't gain God because of temporal situation. I can't go the den uNkulunkulu ngenxa yokuthi uSathane wenzani. Angikwazi ukumelevate uSathane. Yithi uSathane uphezu kwaNkulunkulu. I will always proclaim the name of Jesus. I will always proclaim the God Almighty who created the heaven and the earth. Ngizombabaza nakulesi simo. Lesi simo lesa singise kufeni. Kodwa lesi simo lisilethe promotion yami. Lesi simo lesa singilethanga ukuthi give up. Kodwa lesi simo lesizoqinisa ithemba lami. Lesi simo lesa singilethanga ukuthi ngiphelelwe amandla. Kodwa ngalesikhathi bengicindezela, ilesikhathi nginaba namandla kakhulu. Nginamandla mina. Ngiyaconquera mina. I'm not born like a coward. I'm not born to be a failure. Failure is not my portion. Being coward is not my portion. Hey, give up is not my portion. I can't give up now. I don't mind waiting for the Lord's miracle. I don't mind waiting, devil, for the Lord's miracle. I don't care how what you are bringing to me, but I don't mind waiting. I don't mind going forth. I don't mind worshiping uNkulunkulu. Ngingenayo testimony, but I continue to worship him. I don't mind noma ngabe nginamsebenzi, kodwa kusho ukuthi ngamdumisi. Angimdumisa ngoba uNkulunkulu, angimdumisi ngoba nginento, ngimdumisa ngoba esimakade. I don't mind waiting for the Lord. He's been too good for me. I've been through difficulties, but umenga kimi uyawama nami, because uNkulunkulu omayo ngakithi, uNkulunkulu banathi. Hey bazalwane, lo Jehova uyasibonakalisa. Uyena ohlele ngamagebhugebhu, uyena ofuna iminyango, uyena ofuna la kuvaleke khona, uyena lo Jehova. Ukwenza ushine udlula abantu abasebenzayo, kodwa bayavuka ekuseni, kodwa bampunga, kodwa wena awunamsebenzi, awunasalary, kodwa you are glowing because Lord Jehovah uyasibonakalisa. Jesus. Hallelujah. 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 Sinesibingelelo namhlanje. Hallelujah. Nasi isibingelelo. Jesus. Ithemba lethu alisise ekujabhisweni. Jesus. Hey, this hope does not lead us into disappointment. Hallelujah. Siyobabingelela namhlanje. Bamangala ukuthi ubingelela kanjani. Uthi sawubona, athi yebo, uthi lisekhona ithemba. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Beshade ngapha nangapha, bathi ushada nini, uthi lisekhona ithemba. Jesus. Ngoba leli ithemba alingise ekujabhisweni. Bephumelela ngapha nangapha, bathi uphumelela nini wena, uthi lisekhona ithemba. Hallelujah. Hayi bazalwane, ngiyasho ngithi mina sebekhuluma yonke into ngempilo yakho, uthi lisekhona ithemba. Jesus. Lisekhona. Lisekhona. Jesus. Lisekhona. Lisekhona. Hayibo, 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 lisekhona Lisekhona. ithemba. Jesus. Hayi bazalwane, why I'm still standing? Nginethemba elingajabhisi. Why I'm still achieving? Nginethemba elingiqhubekisayo phambili. Jesus. Ngiyaqhubeka ngenxa yethemba that does not lead me into disappointment. Lisekhona. Hallelujah. Hawu, lisekhona ithemba. High five litshela makhelwane wakho uthi lisekhona ithemba. Oh. Hey. Sibanjwa singabantu bethemba thina. Wesathane singabantu bethemba thina. We abathakathi siyabatshela singabantu bethemba thina. Amen. Hallelujah. Asimiswa izinto eziphathekayo, asimiswa imoto, asimiswa impahla. We are human before the cars. We are human before the clothes. We know our identity. We know our identity. Hallelujah. Ukuthi khona imoto noma yikho akushintshi ukuthi ngisewumntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ukuthi bayashada left and right akushintshi ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Yebo, andizange ecaweni for umshado, ngizela ukuzomnqula uThixo. Haleluya. Jesus. Singabantu bethemba. Amen. Into eyenza ukuthi singafi, sayibona ivision. We've got dreams and we've got vision. Into eyenza ukuthi ungaphelelwa, ungayilahli ivision yakho, ungayishintshi ivision yakho, ukuthi umuntu wethemba. Ukuthi the Bible says, write down the vision. Habakkuk chapter 2, write down a vision in a plain tablet. Hallelujah. So that the runners can run with it. Lithi Bible, though it tarries, but it shall come to pass. Amen. Noma singayiboni, kodwa it will come to pass. Hallelujah. Noma ingabonakali, kodwa it will come to pass. One day, people who are mocking you, they shall see the vision. They shall see your dreams. Hallelujah. Because your dreams has not ever died. Hallelujah. Glory to Jesus Christ. Hallelujah. Lord, make me to be more stronger. Noma ngingabonakala engukachivayo, kodwa one day kuyobonakala. Kuyobonakala. Jesus. Oh, hallelujah. Abantu bayabuza, uphi lo nkulunkulu wakho? Iphi le vision bositshela ngayo? Thula moya wami, ulalele uJehova. Hallelujah. Ulalele uNkulunkulu. Amen. Uyasho lo hlabela athi thula moya wami, ulalele uThixo. Into eyenza ukuthi uthule ukuthi abakaboni lento oyibonile. Ngoba ungacontesti nomuntu, ungaphikisani nomuntu ongabonanga into oyibonile. Lento oyibonile ayibonanga yibo bonke, ibone uwe. Believe it and run with it, because one day it shall come to pass. Amen. Hallelujah. Ake ngikhulume kanje. Sometimes ukhalela abantu ukuthi babe eduze kwakho abangabonanga into oyibonile wena. And you can't convince abantu abangabonanga into oyibonile to make them to see whatever that you have seen wena. Ingakho uSathane wenza ukuthi ube ugive up, ngoba agive upise ngabo labantu. Because why? Abayibonanga into oyibonile. And abayikholwanga bonke into obatshela ukuthi uyibonile. You are holding on to people kodwa ukhohliwe uNkulunkulu okubonise lento akubonise yona. Ayangazi noma ngiyayizwa. Yes. Ah, kodwa Jesu, ah, kodwa Jesu. Ah, kodwa Jesu, ah, kodwa Jesu. Namhlanje ngikhuluma nabantu abesebelahlela ithawula phansi. Hamba uliqosha lelo thawula mntaka God. Lela business sengenzeka. Leya tender usengayithola. Ukuthi wena usuke wakhuluma nabantu abarong abanganaphupho. Sometimes sikhuluma nabantu abafelwa amaphupho bese angeke bakumotivate, bazotshela empilweni akwenzeki lutho vele, because kwabona umntwana usefile. Ungayi kumuntu ofelwe ivision, ungayi kumuntu ofelwe iphupho uyobuza ukuthi amaphupho afezeka kanjani. Uzokutshela ukuthi udodi loyo ngeke kwenzeka noma ngabe uyaphupha noma ayikhohlwa mntaka God. Kodwa sikhohlwa thina, sibambelele lokho esikubonile. Jesus, hallelujah. Sibambelele kukho lokho esikubonile nalokho esikuzwile uNkulunkulu ekusho, sibambelele kukho. Jesus. Yabona mina ngibambelele kukho lokho. Ingakho hlabela obhalayo uthi ngethembile lona lonto ukuthi uqalile umsebenzi empilweni yakho nasempilweni yami uyawufeza. Kunomuntu oqala umsebenzi empilweni yakho, ungagive up ngenxa yabantu abangaqalanga lutho empilweni yakho. Wena hold on kuloqala umsebenzi. Ingakho uPaul athi yini engasehlukanisi nothando likaNkulunkulu, ngoba uthando likaNkulunkulu lutheliwe. Uthando likaNkulunkulu lenza ukuthi sime naseyimeni. Uthando likaNkulunkulu lenza ukuthi sithi siyacindezelwa kodwa sime. Uthando likaNkulunkulu lenza ukuthi when we are rejected, the more we pursue for greater things. Namhlanje ngiyakhuluma nabantu, awungene kuma streets nikhohlwe lento oyidlala. Ngithi mina yabona bazalwane, into emnandi ukuthi into eyodwa ukuthi wena uNkulunkulu akazange akunikeze ipartner ezokupromote entweni. uNkulunkulu akazange athi la emhlabeni uyothola ama partners abazokufavor kuyo yonke into. Let the people not favor you, but inherit the favor of God upon your life. Mawune favor kaNkulunkulu, noma ngabe bayayivala iminyango, uNkulunkulu uvela ayivule. Uvula iminyango evalekile. Hallelujah. Yela bashaya. Jesus. Yela bashaya. Hallelujah. Sikhonza uNkulunkulu ovula. Laba bayangizwa, laba bakazwa lutho la. Mhlambe bese next door. Thina sengapha. Ngithi mina abantwana bami, ifuture yenu ayincikanga kubantu bazonisupporta. Incike esandleni sikaJehova. Laba bakangizwa ke ngikhulumela la. Ngithi mina hey, ifuture yakho ayincikanga kubantu abanama promises kodwa bengayeke bawafulfill. Incike esandleni sikamdala kasewezinsuku. Bayajika abantu kodwa bathi ngizohamba nawe noma kuphi la uyakhona, kodwa when tough times keep on going, they despair bona, kodwa thina we are not despair. This is not a time to give up. Sisona isikhathi sokudikibala lesi. Sisona isikhathi sokukhathala lesi. Olabashaya. Fanele bakuvuse ebusuku. Nhlanhla. Bathi bekuvuse ebusuku ubukhuluma ngembokodo nevision yayo. Becabanga ukuthi kuphelile ngoba bevalile. Kodwa babona uvuka uthi ngiyazi. Uyabona siyala. Athi hayi usuka. Sometimes when you tell people about the journey uNkulunkulu akusa kuyo, uthi I will be flying to Cape Town, but kodwa wakwaflya nala eDurban. Uyabaza abantu abakudiscourageayo. Yeah. Bazokuthusa nangendiza. Yo, indiza iyaphahlaka. Umuntu ofelwe yiphupho loyo. Hayi angimdingi. Amen. Tshela makhelwane hayi angimdingi onjalo. Angimdingi nje. Hayi angimdingi. Angimdingi. Angimdingi umuntu ozothi mangifika kuye ngikhuluma naye ngithi mina nanguNkulunkulu ethi bese athi yena hayi yazi le ayisebenzi le. The Bible says what is impossible with man is possible with God. Amen. So ngithemba uNkulunkulu mina, angithembanga amandla ami, angithembanga ama intellectual ability, ngithemba uSimakade. The question, Uma, there's a delay in your life, are you still holding on to your integrity? Yes. Yes. Curse God and die. And yeah, I lapho ngikese wena. Ungangifaki mina. Ngoba abanye abantu bazokufunza ngotwayi lwabo, uthatha utwayi labantu ulikhulume kanti akusolwakho. Yo, abangizwanga labantu. Ungalikhuluma utwayi labanye abantu ngoba lizokuxaka endleleni. Khuluma into oyibelievayo wena. Hayi, ake ngikhulume ngapha abazalwane. Ungayikhuluma into yabanye abantu, khuluma into uNkulunkulu ayibeke ukuthi uyikhulume ngoba iyona ezokusebenzela empilweni. Ngeke wasebenzelwa into yabantu, kodwa uzosebenza ilokhu uNkulunkulu akubekile empilweni yakho. Hallelujah. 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 Don't think when I'm quiet, I don't think. Jesus. Don't think when I'm discouraged, I don't think. Jesus. Don't think when I'm not achieving anything, I don't think. Jesus. I'm still a thinker even in the midst of troubles. Hallelujah. I'm still an achiever in the midst of troubles. Yes. For the mere fact ukuthi ngidlulile ku 2022 ngabona u2023 usho khona ngingaphezu kwabanqobi. Hallelujah. Bakhona basale ngeCovid kodwa we are still remaining. Hallelujah. Why? There is still hope. Jesus. I understand you dancing. Mighty, we will never, never, ever change. You are the Lord. You remain the same. He says you remain the same in the midst of challenges. Amen. Mabekufaka uthi ngiyazi uNkulunkulu uzongikhulula. Jesus. Noma ungawubasa Nebuchadnezzar lomlilo kodwa ngiyazi lo engihamba naye uzongikhulula. Jesus. Bese uthi ke noma angangikhululanga kodwa kuyokwazeka. Amen. Hayi bazalwane enye level leyo. Jesus. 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 Sinethemba noma kumnyama sikholwa into eyodwa xa ekhona akumnyama. Jesus. Hallelujah. Akumnyama. Jesus. Akumnyama. lemihla, uyidwala laphakathi, uyidwala lamadwala, ungukukhanya kwethu. Uyena wayekhona, uyena izolo, uye namhlanje, uye naphakade. Akunyama awukho. Hey! Kunezinto empilweni ebezithi ithulisa ihubo, kodwa refuse izinto ezithulisa ihubo. Bakuzuhlabelela, bakuzudumisa, badudumisa kanjani? Ngoba kanayi 1 2 3 uthi aku. Hey, makukhona. Singabantu bethemba thina. Ngeke waliqeda ithemba elingaphakathi kithi. Singabantu bethemba. Hallelujah. Singabantu bethemba. Hallelujah. Singabantu bethemba. Hallelujah. Usathane uthinta umuntu wrong, wathinta wena, kanti umuntu wethemba wena. Uthinta umuntu wrong, wathinta wena, kanti umuntu wakholwa wena. Uthinta umuntu wrong, wathinta wena, kanti uyabona le conqueror. Uthinta umuntu wrong, wathinta wena, kanti wena. The more later, the Bible says, when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises a standard. Kunezinga eliphakamayo. Hallelujah. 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 Abazobuza kunjani? Ulitsotle liyaperithiyamo. Okay, hamba kahle. Jesus. Singabantu bethemba thina. Hallelujah. Hallelujah. We hold on to our integrity. Thank you, Jesus. You see, bazalwane, ngeke wamgudlula umuntu osene experience noNkulunkulu. Ngoba abantu bathi bekumnyama ethi wena kuyakhanya. Amen. Bamangala abantu bathi ukubona ukukhanya. Kanti thina sibona ukukhanya ubumnyama busekhona. Sibona impumelelo, i-distraction ikhona. Jesus. Kodwa sithi nayi impumelelo, nayi impumelelo. Bathi baphume ngamawini. Uyibona. Uthi nayi impumelelo. Nayi impumelelo, nayi impumelelo. Nayi. Hey! Yala baba bashatha. Bakuzubonga. Uthi yala baba bashatha. Baphume my sister. Abathakathi bathi uzangizombona useyahlanya. Uzangizombona useyahlanya shem. Usevela athi na impumelelo kodwa siyabona ukuthi igate alikakashintshwa. Jesus. Asambi ke thina ngokubona, samba ngokukholwa. Hallelujah. Yini ukukholwa? Ukukholwa kungiqiniseka ngezinto ezethenjwayo, kuyiqiniso ngezinto engayibonwa. Yingakho sikholwa into esingayiboni, kodwa sikholwa ukuthi siyenzekile. Aku nyama As long as engakuwe, Amen. akumnyama mntakaNkulunkulu. Amen. Akumnyamanga mayengakuwe. Hallelujah. Ababdale lobumnyama bona, Jesus. kodwa kuzokhanya. Hallelujah. Kukhanya ebumnyameni, ubumnyama Buyobalekela ukukhanya. Hallelujah. Because darkness cannot comprehend in the light. Yes, Jesus. Part of our vision is Faith Temple of Fire. Faith Temple of Fire is a church that brings light and change to all nations. Siletha ukukhanya thina. Amen. Singabantu bemini thina. Singabantu bokukhanya thina. Siya more than conquerors thina. Hallelujah. Singama-bulldozer, singama-caterpillar thina. Amen. Yela baba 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 ya. Lalela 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 Dlamini. Uma ubheka ugandaganda, ugandaganda unento eyodwa. Uma uphusha inhlabathi, uyakhona ukuyiphusha ngaleya phambili. Kodwa manje mayinikeza inkinga, uyaflathela ugandaganda. Bese uhlisa amasondo, wehlisa insimbi phansi. Lezi insimbi zimele istability. Jesus. Lezi insimbi zisho ukuthi now I'm rooted. Amen. Because when I was facing you, you were resisting. Kodwa manje ngiyaflathela. And I'm releasing izinto ngapha nangapha. Bese ngikhipha ifosholo elide ukudlula leli. Lezi zinto angisazi push, kodwa sengiyayithatha. Hallelujah. Jesus. Beyiqinile lento, kodwa namhlanje ku-2023 bayibona intende, bamangala ukuthi ngoba le beyiphusha phambili bengakhona ukuyiphusha. Shishintsha amagiya. Jesus. Hallelujah. Yala baboshala phaya. Yala boshala phaya. Hallelujah. Yala boshala phaya. Hallelujah. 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 Come on, celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Vula umlomo wakho umbonge. Vula umlomo wakho umbonge. Mbonge ngaloya mnyango usuvulekile. Vula umlomo wakho umbonge. Mbonge ngaloya uvula kwendlela. Come on, praise him. Bless his holy name. Never complain. Just thank him. Just thank him. Just thank him for those doors that are open. Just thank him. Thank him. Mbonge. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Come on, thank him. Thank you, Jesus. Uyathanda basiyende. Mithanene soya. Uyithanene soda. Ikhababa basaya. Ritane masaya. Asiyende. Wena kapeleria. Bayethe mfihlangana. Bayethe smakade. Your life is changing. Come on, open up your mouth. Uyaswagana. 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 Mafunga ngachiki. Uyaswagana. Uyathalalala masaya. Rinanana masa. Athalalala. Itana masaya. Matana masaya. Hallelujah. Uyaswagala. Ukuthi phakathi kwethu. Uyaswagala. Ukuthi phakathi kwethu. Yedana Mesaya. Ay ay ay. Ay ay ay. Uphakathi kwethu. Uyaswagala. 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 Manana Masaya. We honor you, Jesus. We honor you, Jesus. We honor you, Jesus. We honor you, Jesus. Yeah, Mahaya. Thank you, Jesus. Oza, oza, mamshabana. Ele baba, shada baba baka. Bebe, shia baba baba. Bayete, bayete, bayete. Hallelujah. Bayete, bayete. Hallelujah. Bayete, bayete. Hallelujah. Bayete, wena wakhona. Hallelujah. Akuvelanga lutho ngaphandle kwakho. Siyakhothama kuwe Dwala lensindiso yethu. Siyathoba kuwe. Wena kumnyama mawusukhona. Hallelujah. Isihlangu sethu. Wena uyathwalana. Wena uNasu-Israyeli. Umdandi imini nobusuku. Wena ujabhisi. Hallelujah. Ungangajiki. Wena unguNkulunkulu okhohlayo. Hallelujah. Sithi sibe sihlulayo. Hallelujah. Nasemini sithi bayede, bayede. Hallelujah. Bayede, bayede. Dwala lensindiso yethu. Hallelujah. Bayede, wena uyisihlangu sethu. Hallelujah. Siyakhothama, siyakhothama. Hallelujah. Siyakhothama phambi kobuso bakho. Hallelujah. Siyakhothama, siyakhothama. Yes, Lord. Nasemini siyathoba. Hallelujah. Siyathoba phambi kobuso bakho. Hallelujah. Siyabonga, siyabonga. Yes, Lord. Siyabonga, siyabonga. Hallelujah. Siyabonga, siyabonga. Hallelujah. Siyabonga, Dwala laphakade. Hallelujah. Ubani onjengawe mina? Jesus. Ubani olunganiswa nawe mina? Jesus. Kumele wena umuhle. Hallelujah. Ulungile. Igama lakho lihle. Futhi liyabongeka. Wena ukhothalelwa yizindaba. Ingelosi namasirafina. Ziyabawa ubusuku nemini. Zingabazi ubukhulu bakho. Wena. Wena. Yes. Sithoshane mini. Hallelujah. Bayede mafuba ngajiki. Hallelujah. Bayede, bayede. Hallelujah. Wena ungathembekile. Wena ungathembekile. Hallelujah. Siyabonga mafuba ngajiki. Hallelujah. Siyabonga. Siyabonga. Hallelujah. Wena. Siyabonga thembekile. Hallelujah. Siyabonga. Siyabonga thembekile. Oza Shabalala. Uzothandaza. Come, come, come. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Come, come, come. Bayethe uNkulunkulu wethu omuhle, bayethe dwala laphakade, bayethe wena ohleli esihlalweni sobukhosi, bayethe wena okhothanyela amakherubhi namaserafini. Lihle lakhe igama liyababazeka. Uphakeme uNkulunkulu obewukhona, uphakeme uNkulunkulu owadala konke, akuvelanga lutho ngaphandle kwakho. Okukhona kwavela ngawe. Siyabonga uNkulunkulu wethu nasemini. Ulangazwi lakho uNkulunkulu wethu. Atheni iphula imisedari yaseLebanoni. Uthe izwi lakho liphuzisa izinkabala. Uthe ngalo uyadala, ngalo ukhephula amadwala. Bayethe uNkulunkulu okhonzwayo. Akekho omunye uNkulunkulu esingamnqula ngaphandle kwakho. Akekho omunye uNkulunkulu esingambabaza ngaphandle kwakho. Uyingcwele uNkulunkulu wethu, uyingcwele dwala laphakade. Thatha udumo nasemini uNkulunkulu, thatha udumo wena ngcwele kaIsrayeli. Siyakubabaza sithi mana njalo, iy'nceba zakho zimiyo phakade. Siyabonga dwala laphakade, intando yakho mayenzeke emhlabeni njengoba yenzeke emazulwini. Sibongile ubukhona bakho, sibongile uNkulunkulu bakho. Thatha udumo dwala laphakade. In Jesus' mighty. Thank you, Jesus. Osadlambini zothandaza. Ungubayede, ungubayede. Wembethe ingubo njenge umlilo njengengubo. Igama lakho unguJehova. Ekuqaleni bowukhona, umhlaba ungakabibikho. Baba siyakhothama phambi kobuso bakho. Siza kuwe sithi bayede, bayede, bayede. Siza kuwe sithi ungcwele, ungcwele, ungcwele. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Baba, we are joining the angels at Nyambama. City, you are holy, you are holy. Baba, ngaphandle kwakho singaba yintoni na? Ngaphandle kwegama lakho singaya kuphi? Baba, lithi izwi lakho ababalekele embhoshongweni ongamandla. Baba, baphephile ntambama sibalekela kuwe. Ntambama sibalekele embhoshongweni ongamandla. Uphakeme wembethe umlilo njengengubo. Wembethe umlilo njengengubo. Ikarabasaya kabosha, ikerebesi yamanebo. UNkulunkulu igama lakho, unguJehova igama lakho. Sithi bayede, bayede. Sithi phakama, phakama, phakama moyo oyingcwele. Phakama libo lokuqala, phakama ngadlanga. Thatha indawo ekuseni, thatha indawo ekuseni. Hallelujah. Oh, hallelujah. Let us praise him. Let us clap hands for the Lord Jesus. Clap hands for the Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Clap hands for the Lord Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. City, oh, oh, City, oh. We bless his holy name. Khona ungaphethekanga emzimbeni, just run and forth, I will lay hands unto you. Egameni lika Jesu. We thank God for this atmosphere. Take advantage of this atmosphere. Uma sonke si right, ake sithatheni offering bazalwane. uNkulunkulu omusa nibusise. Oh yes. Sibonga ngamandla kaNkulunkulu. This atmosphere, it's an atmosphere of possibilities. Noma ngabe uSathane bethu uvalene empilweni yakho, kodwa that things I declare it's open in the name of Jesus Christ. Whatever that the enemy has tried to block you, ethi angeke iyenzeke, I am declaring and decree those doors are open on your behalf. That door is open on your behalf. That gate that the enemy has closed, ivulekile ngegama lika Jesu. uNkulunkulu nawe, hamba ngalowo mandla unqobe. Ungumnqobi wena, ungaphezulu kwabanqobi wena. uNkulunkulu omusa nibusise. Hallelujah. The situation oyishiye ekhaya ingekho right, the Lord has already sorted it out on your behalf. Kholwani lokho engingitshela khona. The Lord has sorted it out. Amen. Because uNkulunkulu ohambela ngaphambili. Hallelujah. Let's take offering bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Kuna lo wamshini loyana uphi? Shi. Hallelujah. Namhlanje ngiphethe ikhadi. Amen. Bazalwane, kunomntwana la wasithengela umshini bazalwane. Nenza izinto zibe simple ngoba uyabona esikhathini esiningi angithi ubo usukuduma lento ukuthi emasontweni kungena inswelaboya sithatha i-offering nayo yonke into. Yeah.